Egoli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile egoli lapho intombi zimbe eqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbe eqolo mnganami kwantonga siyaduma zimbe eqolo mnganami uyazi kumanje umoya Sibingelele babukeli emakhaya kuhlelo lika Dr Dube isihlahla sejini. Namhlanje siphethe inkunzi ekuthiwa ubhodlendlini udokotela ucele. Uhamba naye eduzane ngasesandleni sakhe sokudla ubaba uDr Dube kwisihlahla sejini. Sanibona sanibingelela balapha abakhulu. Yebo ninjani? Siphilile ninjani nina? Hayi sikhona nathi sijabulele ukuba nani futhi osukwini la namhlanje. Siphinde futhi sinifake eminye imibuzo nisitshene nisichazele ngeminye yemilingo yenu. Before siqaleke babukele emakhaya ningakhohlwa ukulike nisubscribe kuhlelo luka Dr Dube Dr Dube TV. Yebo. So la siphethe inkunzi ekuthiwa ubhodlendlini. Sike sizwe abantu bekhuluma endaweni sizwe abantu bekhuluma ngalombhemi ubhodlendlini. Cha namhlanje simphethe la kwisihlahla sejini simphethe sifuna ukuthi asichazele eminye yemilingo yakhe naye ukuthi uyenza kanjani. Baba ubhodlendlini cela usitshene baba ukuthi uqhamukaphi. Yebo. Ngiqhamuka khona bona la eSouth Africa bona ngokuzalwa la ngizalwa khona ngizalwa endaweni yasezingolweni. Yebo. Qhamuka khona. Yebo. Ezingolweni. Yebo. Ayisakwamukela baba kuhlelo luka Dr Dube isihlahla sejini. La khona abala bendabuko la besuke bechaza khona ngemilingo yabo baba. Siyathokoza. Yebo. Sicela nje ukusichazeleke na ukuthi usiphathele namhlanje yini ozositshena wona ozotshena ababukeli emakhaya ubachazele ukuthi okwazi ukuyenza noma into nje ozositshena nje ngayo izosimangaza nje sabantu sifuna ukuzwa ukuthi ubaba ubhodlendlini uphetheni le enzima kangaka abantu abayibabaza kangaka. Nkosi yami hayi ke ngibonga ukuthola ithuba. Yebo. Ikhona umuthi wami engiwuphethe engithi mengisho ngithi ingqungqulu eshaya amaphiko phezulu kwamanye amadoda. Yebo. Lo muthi lona uyasebenza ngisho kuthiwa una nezinkinga mhlawumbe ezihlangene nezintona noma namakhosi. Ukwazi ukuthi uphumelelise ezintweni ezinjengalawo macala semakhosini nasezinduneni. Okay. Uzophinde futhi ingqungqulu leshaya amaphiko ikwazi ukuthi ikusize ezitheni osubhekene nazo ngaleso sikhathi moyisebenzisina mhlawumbe nabantu abakufunayo. Yebo. Phinde ingqungqulu le ikwenze futhi ukuthi nasemsebenzini ikukhuphule isithunzi sakho ukwazi ukuthi uhlonipheke ebelungweni nasebantwini osebenzisana nabo. Ikwenza ukuthi uthandeke futhi. Uthandeke phinde uhlonipheke futhi ungabe umuntu umlungu uzomthatha noma kanjani. Uzobuya futhi ingqungqulu le ikwazi ukuthi muhamba uyisebenzisele noma ngekusuku uma uqhamuka phakathi kwabantu abangase bakuphazamise bathi bayabona bakubona ungakulo umuntu bakubona uvutha phambi kwabo ngaleso sikhathi. Okay. Kuyizitha kusho ukuthi izitha ziyabaleka ngaleso sikhathi ngoba ave umuntu soyavutha kanti umuntu uyaphila kuphela ingqungqulu senze umsebenzi wayo ishaya amaphiko phezulu komzwa amanye abantu ngokudla le nduku ekuthiwa ingqungqulu. Yebo. Okay, uchaza ukuthi uthi uma uqhamuka ezitheni zakho sikubona uvutha umlilo phambi kwezitha zakho uma uzoqhamuka ezitheni noma uzoqhamuka abantu abazokuphazamisa umoya usuka uphazamiswa lutho noma ngabe ingqungqulu lekusiza noma ngabe ushayela imoto awuna license. Uyakwazi ukuthi ungavinjwa ama-traffic udlule noma ukuthi udriver uhamba nakana license wena usebenzisa ingqungqulu buya lapha emuva la uhleli khona uzohlala ngaphambili nodriver nizodlula. Kufanele ngempela ukuthi uma ukuthi uvutha umlilo zibaleke izitha. Ziyabaleka nakanjani futhi azigeje ziyabaleka izitha uphephe uhambe ufika uphephile ngoba nasemsebenzini futhi ayikho into ekuphazamisa uma usebenza noma ngabe kukhona lapho enihilizisene khona nabantu ngabe uyiswe ezinduneni emacaleni ezinduneni kufanele ngabe uphuma phambili ngqongqolo nakanjani ushaya amaphiko bodlomlilo uma umuntu enenkinga emsebenzini sokuthiwa uyogqoshwa kusasa
ikhona inkinga ezokwenzeka kusasa ikamanqama ngecala uyakwazi lokuqala ukuqede lokuqala liphele ngeke azaxoshwe ngeke azaphazamise lutho baba ngeke azaxoshwe emsebenzini uyophuma na kanjani uyoqhubeka nomsebenzi noma bese kuthiwa akasafune ukubizelwe e-office isuku lakhe lokuthi ngalo suku kuthiwa akaphumi ngeke azaphuma. Yebo. Okushuthi le nduku uyayisebenzisela futhi kwizinto njengabantu abakhuluma kambi izitha sengifuna ukwazi ukuthi uma mhlambe ngiyisitha mhlambe njengokuyalinganisa mhlambe nginomakhelwane mhlambe ongangithanda endaweni mangiqhamuka ebusuku kuyena yena usezobona ispoke noma kumele abe isitha mhlambe azafuna ukungibulala kuyima ebona ispoke. Awuze ave ngoba ezozabulala. Yebo. Kuphela ngalesikhathi usebenzisa ingqungqulu wena. Uyahlehle eduze kwakho ngoba ingqungqulu le ithi mase ishaya amaphiko phezulu komzamanye amadoda bese kuhlehla yonke into engabe isithe ezikabi kuyena. Noma ngabe yini ezekabi ibuyele eceleni. Ayikhethi ukuthi ngabe yini ibuyele eceleni noma ngabe umsebenzi emsebenzini nezitha lezi zifuna ukuthi xoshwe noma khona umuntu ongafuni wena uzosebenza wena. Hayi iziba ingqungqulu uyafuneka le ngqungqulu. Uzwakele. Yebo. Manje awusichazele ngezinto ezimbalo oyifakayo ezincane nje noma ngabe ezimbili ezintathu ongashitshena ngazo oyifakayo umuthaka la ngoba phela la bodlendlini mhlambe kunabantu ababa nezinkinga uthola ukuthi umuntu akafuni ukuthi athathe into angayazi ayifake kuyena emzimbeni noma ayisebenzise. Uyabona mhlambe mungasichazela nje kancane uthi fahla okubili okuthathu okukufake mhlambe la ukuze sizwe kancane ukuthi ayiyona ubungozi kangakanani ngoba nathi siyathanda ukuthi sizwele njengababukeli emakhaya. Nkosi yami. Yebo. Ayikho into enobungozi lapha kunqunqulu ngoba ingqunqulu ayisebenzisa izinto ngabe zirong ezibheda usebenzisa imithi kuphela izimpande. Yebo impanga. Ayikho into ekuthiwa mikuyangena emzimbeni seyizokushintsha umzimba wakho ungasabe umuntu bese ushintsha ube yini. Uqobe umuntu kuphela ingqunqulu yona ixabana nento ezakwena ixosha into engabe ayilunganga izakwena ikufuna ukuthi intombi banike ngaleso sikhathi. Yebo. Uyidla kanjani ingqunqulu? Masi usesayithathile kumuntu njengomuntu mhlambe oyidinga ukuyisebenzisa isikuyena wenza kanjani? Ingqungqulu lena uyayithatha umuntu ume ukuthi unezinkinga ezifana nalezi sengizibalile ukuxoshwa emsebenzini noma ngabe ubizelwe endawana thize ufuna ngabe uba nenkinga khona uyayithathe athathe iluthi lamenje isabe seyalibuyisa ligcobhoze kuyona ilokhuzana ingqungqulu eshaya amaphepha phezulu komzwana kwamanye amadoda abe seyabuyisa leluthi lamenje isabe seyalikhwitha amenjisi kube sengathi meselivuthe ngathi uyalilahla ngapha kube ngathi uyalilahla ngala bese lilahla ngaphezulu kwekhanda ngempela abe seyabuya ke uthatha umuntu lapho uthinta kuyona ingqungqulu le uyayithinta ingqungqulu bese uyawushaya imashini bese ehamba yanomikeli. Hayi ngeke uthinta umuntu la uyakhona noma ngabe uthini noma ngabe mesekuthiweni ngawo sekuqediwe hayi soqedile wena bekusenzeka lutho ngaloso sikhathi. Okay manje unikeza into engakanani kulomuthi lo isikalo sakho siba singani mhlambe isigqabu ibhodlela mhlambe elingakanani olinganise nje ukuze ababukeli bezobona emakhaya. Nkosi yami ngibonga kakhulu. Yebo. Uke wenza ngenze isigqabu lesi sinesivalo semnyama lesi nje ibhodlela encane. Kodwa yazi ukuthi uzomlasta impilo yakhe ende kakhulu uzoqhubeka ephila nayo ngoba amafutha lawo uthathwa kancane ngokuthi la mentshisi kancane uyagcobhoza kancane ugcobhoza kuyona kancane uzophinde futhi ingqungqulu le uzothi mase ungave unezitha ezithize ufuna ukuthi mayiqhubekele nezinto ezinhleka ungasakwenzela lokho sokwenza elinye ihlangothi sokufuna isikhundla emsebenzini. Yebo. Lapho usawushaya ngomlilo soyayiqonda ingqungqulu ukhuluma nayo. Okay. Mashini ubheka ukuthi kuzophela isikhathi esingakanani ungazange into zakho ziphakame emsebenzini. Kodwa kusala uzophakama emsebenzini ngeke uzuhlushwa nemsebenzini uphuma nje umsulwa. Angeke sidlale manje amandiya ngenxa ukuthi sikhona ingqungqulu manje ngeke sisahlupheke emsebenzini siluke sibaleka manje sifunana nezinsuku ngoba sinengqungqulu so manje sidlela ingqungqulu yethu siqonda khona ngqo emsebenzini ikhona ingqungqulu siqonda khona ngqo akujiki futhi namandla okugcina
hayi sibonga sicela ukubuza ke la ukugcina nje ukuthi mhlambe yini enye ongashiya ngayo ongashiyela yona nje enye nje mhlambe ethe kuba namandla nje kancane nje okwazi ukuyenza enye eseceleni futhi isimangaliso njengeningqungqulu kancane nje ungahambi kakhulu. Ngibonge Nkosi yami. Sengisho ngakhohlwa ke ngalibala lo ukhona umuthi okusize umuntu mengabe khona into yakhe athathelwe yona engabe noma yini noma ngabe ngontshontshelwe noma ngabe imoto noma ngabe yini noma into enjengamafoni noma yini yakhe. Okay. Lo ukufuna ukuthi siwusebenzise ngokushisa sikhulume nawo. Kuphela ukhulume nawo. Ushise nini lo muthi? Lo muthi lona baba uyisa impepho. Awukhethile ukuthi impepho yamawele noma yani. Into ekuthiwa impepho. Leshanga icingo impela so. Uye uyishise lapha bese uwisa wona uthela phezulu kwa impepho bese uyacebisa ngicela nami ngilandele impahla yami le kahle la ngiyazi ukuthi ithatha ubani. Ngidinga lekhaya ngicela nisukume ke manje nihambe ngiyolandela ngiyayidinga. Nakho uzothi uyabona lapho impahla yakho iyabuyisa umuntu ongabuyithathile. Uyayilahla mekuba uyayilahla kodwa duze kwala kuzobona khona wena uzodibana nayo khona. Hayi uyezwakala le ndoda le kuthiwa ubhodla umlilo lensizwa le ubhodlendlini yezwa ke manje ubhodlendlini sokunezalo sengezwile iningi ukuthi ubhodlendlini ngoba yini nawo umlalelo uzozwela ukuthi ubhodlendlini ngoba cabanga la uzomthatha. Hayi ngempela iyabhodla le ndoda ubhodlendlini ngempela. Sicela ukubuza okugcina futhi ke la bhodlendlini ukuthi utholakala kanjani mhlambe kukhona umuntu odinga mhlambe ukuxhumana nawe mhlambe udinga ukuthi asizakale naye mhlambe onalenkinga le mhlambe esikwazi ukuthi simsize ngayo utholakala kanjani ifoni mhlambe uWhatsApp khona ku Facebook ukhona mhlambe ku Instagram ukuphi la utholakala inamba yakho noma ngabe inamba yokufona ifoni inamba engiyisebenzisa iyodwa iya WhatsApp ya phone. Okay number zami it is 078 it is 65 it is 84 it is 783. Ungasicela usiphindele nje futhi usiphindele uphinde eduze 078 nakho 65 84 783 iyona ke leyo uDr. Cele ubhodlendlini utholakala lapho. Utholakala kulezo namba ya WhatsApp iyafoneleka futhi yebo ayisibonge ke babukele emakhaya bathi ngoqonguqisho itshela phenduka iyona le bathi itshela phenduka ayikho enye indlela alikho like liphenduke nali like liphenduke lapha ngokwesi namhlanje yebo ayikho enye indlela ine lapho bathi ibhodlendlini yebo hayi sibonge kakhulu ukuthi usivakashele namhlanje la kusihlahla station kuhlelo lika Dr. Dube. Siyabonga kakhulu nani babukele emakhaya sibonge nokuxhasa sibonge konke siyabonga.